besubscribe. Cishe ngakho indaba enkulu. Ngiyazi ukuthi uyangibuka lapha emakhaya futhi awusubscribe. Lento yenzayo mfethu ukuthi ubuke le video ungasubscribe. Lento lenzayo mfethu ungene kwi-status ubuvuka i-status sami ungangeni ngilinki. Mfethu leyo nto leyo angithandi nami. Ngizokhala kule video ngiyibulala kungaphindi indaba. So ngiyacela mfethu ama-video engiwenzayo ngisubscribe. Ngibuke noma kuthiwa uyithanda into kodwa nje mawubukile ukwenza impilo yami ihle kakhulu. Bephinde bangawaskip ama-adverts. Ama-adverts inkosi noma ngiyawabuka ama-adverts ungavele uvule i-adverts fast nje uyangiqelaza kodwa ukuthi vele ngiyibulale nje. Ubulala umsebenzi. Ngoba manje lokho okwenzayo ungangisaphothi. Bethi bafika abantu usesidadade. Uthi yabona sengiphelele ushati nemoto yami ayisenapetrol. So ngiyacela bafethu manibuka ama-video ami ku-YouTube ni-subscribe ningagcini nje ukubuka kuphela kodwa ngoba kwesinye isikhathi ngishaye mhlampe 500,000 views kodwa manje mase bathola ukuthi manje awafiki kuleyo kunomuntu ovele view nje share kanjalo. So ngiyazi abanye vele ke abanawo ama-email babuka nje mhlawumbe abanye abasayinile ku-YouTube kodwa ngiyacela bafethu ukuthi ni-subscribe ku-channel. Leyo nto leyo yawenza umehluko empilweni yami. Ngiyumsize nguyena nje namhlanje nemoto nginayo nezinto eziningi nayinkomo angisho ukuthi ngiyachoma bese ngiyazi ukuthi yile nto engiyiyo. Uyachoma. Uyachoma. Uyachoma soshile. Kunento zakhe ziyachoma. I know bafethu I just told you bafethu. Mfowethu. Ngibonga.